umnyango ngiyawungena ngidle naye adle nami. Njengoba la izwi encwadini yeSambulo 3:20 likhuluma kanje, ingoba uNkulunkulu ufuna ukuthola abantu azobasiza abalekelele empilweni zabo, la behluleka khona angenelele abasize. Uma umuntu eyedwa empilweni yakhe engenaye ummeli, kwenzeka izinto eziningi ezi-unfair ezenziwa isitha. Isitha sisebenza iminyaka eminingi ukuze lo muntu lo kuzoba nama-sequences noma izinto ayijwayele ukuzenza ezombuyisela emumva. Kube kukhuni ukuthi aye phambili, ngoba manje izinto lezi azenzayo eziwububi zimbuyisela emumva, ezakhiwa uyena omubi, ngoba lo muntu akanaye ummeli. Kodwa uma umuntu eba nommeli, ila khona ummeli emsiza athi destroy zonke izinto ezakhiwe isitha empilweni yalowo muntu. Noma ngabe lowo muntu ezama ukukhonektha noNkulunkulu, kube lula. Uma-ke sikhule kaNkulunkulu, siyakwazi ukuzwa ukuthi hayi si-connected kuNkulunkulu, futhi siyakwazi ukuzwa ukuthi cha, hayi lo mkhuluko wami engathi uphelele la emoyeni. Ukuba nomoya engcwele kuyakusiza ukuze akwazi ukuthi akububulele uNkulunkulu, athi njengoba umbona ekhala, ingoba uyabonga, noma ingoba ushoda ngokuthi. Uma ukhuleka ufisa ukuqhubeka kodwa ungenawo amandla, umoya engcwele akububulele. Njengoba umbona ela into ayifunayo ukuthi nokuthi, umoya engcwele uyena osizayo ukusipha amazwi esizowakhuluma uNkulunkulu. Kodwa uma uNkulunkulu engqongqoza ey'nhliziyweni zethu, sizenza zibe khuni, ngeke akwazi ukusisiza ey'ntweni esibhekana nazo. uNkulunkulu akayeki ukuba uNkulunkulu uma ngabe thina simvimba ey'nhliziyweni zethu, iyaqhubeka. Kodwa ithina esiba delayed ey'ntweni zethu, ithina esi-attack-wayo omubi. uNkulunkulu la njengoba engqongqoza uzama ukusiza thina. Ukungqongqoza kwakhe ukuthumela abantu kanje abazodlulisa ngemeseji yakhe. Akumele-ke uzubheka umuntu uthi arelate yini kuyena, kodwa kumele unake le meseji uNkulunkulu ayidlulisayo ukuthi ngempela iyona yini uNkulunkulu afuna ukuthi abantu bakhe bayizwe. Ngoba uma sibheka la, uJesu uma efika kuwena suke sekuyisikhathi, ngoba liyasho izwi, ngiza njengesela. Ukuba ubusazi isikhathi isela esiza ngaso, ngabe uhlale ulindile, ukuba awazi umzuzu engiza ngawo, iy'nkalo zakho mayihlale y'boshiwe. We find that abantu uma banikeza izwi bethi akakobi isona isikhathi sami, that means mina ngingaqhubeka la ngikhona ngoba asikakoshaya isikhathi. Mase sishayile ngizophuma la ngikhona. You will never know, as tomorrow is not promised. Ngale nkathi uNkulunkulu ekudinga ethumela useyinamhlanje, awazi noma uzovuka yini kusasa. Ingakho la imeseji kaNkulunkulu ungamele uzulinde ukuthi kulibele kufika abantu abaningi. Yamukele simultaneously ukuze uNkulunkulu ezokwazi ukuqhubeka asize impilo yakho. La uJesu uyasebenza ngaphakathi kuthina, uyasilungisisa ukuze sikwazi ukumiswa phambi kaNkulunkulu amabibi singenawo. Ukulunga kwemvelo phambi kaNkulunkulu kufana ney'dwedwe ey'ngcolileyo. Kumele ukuthi abantu balungisiswe ngoJesu. uNkulunkulu ubazi kahle ukuthi emhlabeni bazoba vele khona abantu abalungile, kodwa uthe ngokuba bonke bonile, akube khona indodana yami engizoyithumela emhlabeni ukuze izokwazi ukufela izoni. Umuntu othi yena akanasono wenza uNkulunkulu umqambi mali, ngoba kwahlala ezulwini kwabhekwa ubani ongathunywa emhlabeni, bonke babe nezono zabo, nangaphansi komhlaba bonke babe nezono zabo. Indodana kaNkulunkulu yeze emhlabeni yazothwala ihlazo lethu. Noma ilingana noNkulunkulu, akubonanga ukulingana noNkulunkulu kuyinto yokubamba, yayithoba ilalela kwazi kwakusekugcineni. Uthe ifunyenwe injengomuntu ngesimilo, yayithoba. Ithe isifeze konke, uNkulunkulu wayesephakamisa kakhulu, wayinikeza igama elingaphezulu kwamagama onke, ukuze abantu bonke abasezulwini kuqala bekwazi ukuthoba, nabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba bethobe, ney'limi zonke y'phimise zisho ukuthi uJesu inkosi, kube inkazimulo uNkulunkulu. So njengoba-ke kudluliswa ngoJesu, kwenzela ukuthi abantu bekwazi ukusindiswa.
njengoba uJesu uyena okusindiswa ngaye abantu, ingoba uyena oyuseful noNkulunkulu anikele ngaye. Incwadi yokugcina John 3:16, uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wazinikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba ilowo nalowo okholwayo yiyo angabhuli, kepha abe nokuphila okuphakade. uNkulunkulu wasinikelela ngoJesu ukuze sikwazi ukusindiswa. Yingakho kumele siphakamise uJesu ukuze sizokwazi ukusindiswa noma simamkele. Izwi alikho kude, liduzane ney'nhliziyo zethu ukuthi sivume ngenhliziyo, siphimise ngomlomo, masiba ukusindiswa kwabantu. Ngizokhulekana. Baba, siyabonga ngegama likaJesu. uNkulunkulu busisa igama lakho, ulikhazimulise kakhulu. Mase Nkosi uyiveze ukhazimula ey'mpilweni zethu egameni likaJesu manje naphakade. Amen. Nkosi nibusise nonke. Amen.